Yeka indlela ongithanda ngayo, smolomolo sami. Yeka indlela ongithanda ngayo. Ey'hlane sizathu senibengele iphesi namukele babukele emakhaya kusemazonzo lapho siniletha khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefe ngesikhathi. Mbukele emakhaya-ke isikhathi masikanje angihlale kuze indaba zamaskandi lapho ngidonsa zona ezokuthi lidide abantu abaningi igcomisha. Abantu abaningi bebey'tshena ngempela ukuthi le ngoma abebey'tshena ukuthi iputshukile ethi siyabanyanya, bebey'tshena ukuthi bazoyithola futhi kwi-CD cover. Nangempela igcomeshe lidrophile i-CD cover, kodwa leya ngoma leya ibhekiwe yangatholakala. Ingoma engathi zinde ngempela ikhona lapha, khona ingoma engathi umtalabho ewu-15 minutes ethi ngaphansi kwesidwaba, kanti khona enye futhi ehambisana khona nomphako ewu-10 minutes ethi ekandla emangadini. Abantu bayitshena ngempela ukuthi uzoba umtalabho lo, kanti futhi igcomeshe iphinde la release ne-CD promo engoma ethi amamolimoli. Abantu abaningi bakhombisa ukuyithakasela le ngoma, basho ngempela ukuthi cha, igcokama elisha ngalizokhipha i-albhamu emnandi kakhulu futhi endlula amagolide. Amagolide-ke i-albhamu egcokama elisha eyathandwa abantu abaningi ngempela abasayivumayo namanje. Mbukele emakhaya-ke mawubona indlela ehleleke ngayo iy'ngoma, ngoba khona nengoma futhi ethi Natasha ungigilane. Kuzokhumbuleka ukuthi igcokama elisha lalifela ngempela noNatasha. UNatasha-ke umlingisi, kanti uphinde futhi owumuntu oyi-celebrity e-South Africa. Kodwa-ke uNatasha wagcina ephumela obala ngempela ukuthi ugcine ethathe uyena uThembinkosi lo oyisihlabani somdlalo webhola we-Orlando Pirates. Mbukele emakhaya-ke mawubheka uphinde ulalele i-CD promo, ubheke nokuhleleka kwengoma. Ngabe ngempela uyayithemba ukuthi le album egcome elisha ngempela izoba nzima? Kuzokhuluma le album lena irekhodwe lapha eTech Studios, okuyisound okuyistudio ngempela esivunyiwe ngesound, yaphinde yadidiyelwa uyena uThuthani umfoka Ndlovu. Isiginqini khona lona igcwama elisha noKhethi Khethi. Mbukele emakhaya ke ahlangane nezazi sizombono wakho ngale album egcome elisha. Isihloko saso sithi Amavolovolo. Ake sihlangane futhi ngokuzayo. Till next time. Siyabonga. Yeka indlela ongithanda ngayo, smolomolo sami. Yeka indlela ongithanda ngayo. Ngithi yeka indlela ongithanda ngayo, smolomolo sami. Wahamba uyofuna amadoda, kaliwadliwa izindondo. Wahamba uyofuna umsebenzi, kaliwadliwa izindondo. Wahamba uyofuna amadoda, kaliwadliwa izindondo. Wahamba uyofuna umsebenzi, kaliwadliwa izindondo.